Uyazi ngithule ngicabange ngithi mina uyazi mhla semukela inkolo, semukela isiqalekiso. Maningi ama-interview engike ngawabuka nje, ikakhulukazi aphesheya. Bebuzwa ukuthi manicabanga iliphi izwe elihlupheka kakhulu, bevele bethi i-Afrika. Uyabona la e-South Africa abekho abantu abathanda uNkulunkulu njenge-South Africa, nabantu abanamabandla amaningi njenge-South Africa. Kodwa mawubukisisa ithina esiqale kuseke okudlula onke amazwe. Noma ngabe ibuphi ububi obukhona mawubhekisisa thina siwu-number 1 kubo bonke ububi. Siwu-number 1 ekushesheni sife, siwu-number 1 ebugebengwini, siwu-number 1 ey'fweni nje zonke. Kodwa ithina futhi esithanda kakhulu uNkulunkulu, ithina futhi esinamabandla amaningi. Lento ingenza ngibuze ukuthi lento yokuthi semukele uNkulunkulu owadala izulu nomhlaba kwakufanele ngempela yini lento siyenze? Ngoba ngike ngicabanga ukuthi uNkulunkulu ungcwele, uNkulunkulu ufuna ubungcwele. Kodwa thina sayifaka entweni esasingeke sikwazi ukuyigcina. Thina angeke sikwazi ukuba ngcwele thina angeke sikwazi ukuba ilento efunwa uNkulunkulu. Kodwa futhi sifuna ukumkhonza khona sinjalo. Sifike simkhonze nokungcola kwethu nezici zethu nakho konke ububi. Sithi masimthandaza sicela ibusiso bese yena esehlisela iziqalekiso ngoba asiyo lento yena asuke eyifuna. Ngike ngizwe-ke abanye bethi ukukholwa kudala nokhokho babekholwa. Okhokho babengakholwa, okhokho babazi kuphela ukuthi uNkulunkulu ukhona, kodwa okhokho nje babekholelwa emadlozini kuphela. Kodwa bonke lobu bubi esinabo bona babengenabo. Kunamazwe ekuthiwa alenqaba iBhayibheli, okuthiwa amnqaba uNkulunkulu. Kodwa lawo mazwe lawo uyamangala ukuthola ukuthi kuthiwa ubugebengu abaziwa, isigebengu khona asikho. Ngisho ungashiyani into yakho uyoyifica la oyishiye khona, ngeke uyifice intshontshiwe. Kunamazwe okuthiwa kuyaphilwa ngempela kubona njengako-South Korea. Laphana umuntu uphila efe esemdala, kodwa kuthiwa laphana bamenqaba uNkulunkulu, bayenqaba inkolo yeBhayibheli. Kwagcina kusele inkolo kaBuddha, nayo futhi leyo nkolo leyo bagcina beyiqeda belwa nokuthi nje iphele nayo ingabikho nje into ekuthiwa inkolo. Kodwa la mazwe ngendlela aphila ngokuthula ngayo, bese kuthi thina esajaha uNkulunkulu ongcwele, uNkulunkulu owadala izulu nomhlaba, ithina impilo yethu embi kakhulu okudlula onke amazwe.